ukuthi wagcinani nje ukubona uMthandeni igcwama Elisha enodwendwe okumasonto uyimanager ebesimazi njengemanager kaMthandeni. Mawuthi nawe ke mbukeli lapho ukunotice ade samgcina uMasondo benomthandeni ndawonye. And mawuzokhumbula lapha ebongweni umphako ethi umculi ongena manager lesidi ephumile. Angazi ngabe uyibuka ngasiphi isithombe umculi ongena manager. At the same time asamboni futhi uMasondo ehleli neGcokama. Ngabe vele uMasondo neGcokama sewukhona ukugejana noma abasasebenzisana? Ukuweke lokho wena ube ijaji lapha emakhaya awuphume nesisombululo lapho ngoba cha nami yangidida leyo ukuthi kwasho umphakwa umculo ongena manager nangampela lo mcula sambone ehamba naye vele leyo manager yakhe. Kodwa ke asisho mhlawumbe ubengayona imanager bebesizana. Mbukelo Perfect TV emakhaya nje sengibuyile ngithi salute. Igama nguShepherd kaManqele ngitabuka phansi wahlabisa empembeni isigodi la ngiphuma khona. Bafowethu asibongeni isupport enihlezi nisinayo nala kwiPerfect TV qhubeka kanje nisupport esithi nje road to 5000. Bafowethu ke namhlanje njengowazi ke sikuphathela indaba ezithe zahlaba zahlose evikini ezenzakalayo kumaskandi. Ziyenzeka kumaskandi uhlalize wazi ukuthi ziyakhala. Nokunye okuhle kwenzakalayo okubi but ngehlale singakudiscuss la. Sizoqala nje ngosithe sikubonile kwenzeka evikini ingoma kaLuve ishaya u1 million views ku YouTube. Hayi kuhleke lokho sijabulisile kakhulu singamabhinqa lokho uthi ingoma kaLuve ngapheli ngisho 3 months iphumile isishaya u1 million views. Sikubonile futhi nakugatsheni ugatsheni umalume naye usesele kancane. Khombisa ukuthi ke umculo bafowethu asingahlezi nathi sigxeka njalo asingahlezi nathi sithi khona ukuba kwenza mawukuhla sinqomeni. Khombisa ukuthi umculo singamabhinqa sesiwubuka endaweni efanele nathi oYouTube sekuyinto yethu. So bafethu lento yenziwa uLuvo inhle kakhulu bafethu siyambongela engomeni yakhe eshisa ikhotha kakhulu kuhle lokhana. Nokunye ke ukuthe kwenzeka bafethu ngithemba ukuthi niyabona ke ziyakhala ngapha nangapha. Thibela versus Igcokama Elisha. Hayi angazi ngolamlani le insizwa kumolamula ulwandle ilokho nje igadlane njalo vele naphambilini bevele igadlana lezi insizwa sokhumbula. Ufika nje lengoma uMthandeni emtalapha ethi ngamdweba vele ziyakhala. Esikuqaphelile kuleli viki ilokho ezibuye kanjalo. Sibonile uThibela efaka le poster lena ayifakile lapha phakathi ukuthi mawusagqoka impahla nje mina ngazi ukuthi mawugqoka impahla ezidulayo ugqoka impahla wayigagula ngamagama uGushi oLouis Vuitton zonke lezo impahla ezidulayo. Wathi nje awu mawugqoka lokho kushuthi ushibhile. Vele lo nkulumo leyo ke vele bi indirect ibhokoza ngale Igcokama. NeGcokama nala libhekile ke phansi nalo lokho eliphindisele. Sibonile lo mcimbi ubusemtuba okhulunywa kakhulu indaba yawo. Emcimbini emtuba uThibela futhi singasaqala ukumbona uyakhumbula kwiGoduka Music Festival uThibela sambona eduze kwemoto yeGcokama benokhuzana. Nakulokho sibonile uThibela naye asazi ukuthi ubenzani. Ngenzeka mhlawumbe ukuthi uThibela ukusondela eduze kwemoto yeGcokama kulokho kwenzeka emlazo yabakhombisa ukuthi nje akabanqeni akabashi. Kanti ngale kwaphumdelile khona esayidini kuyi-on goal ukuthi hawo nawe usumlandeli wethu sithi masifike emcimbini nawe usijabulele njengehlwelo ugijima uze kithi. Angazi wena mbukeli ungayibuka uthini ngala vele kwaguqa ungayibuka ukuthi hayi uThibela vele yabagcwalisela. Ukhombisa ukuthi ngeke bemenze lutho lento eyenzeke emlazi vele esuswe nguye kodwa ngeke bemenze lutho namanzi asondele hamba yedwa ube hamba yedwa lapha uThibela. Asazi ke wena umbukeli lapha ekhaya oyijaji wena ke ubonile oyibuka ngenye indlela ukuthi kwenzakalani. uThibela ke ube eseveza enye into bafowethu angazi noma sayinakani enye into ipost ukuthi wagcinani nje ukubona uMthandeni igcwama Elisha enodwendwe okumasonto uyimanager ebesimazi njengemanager
kaMthandeni. Mawuthi nawe ke mbukeli lapho ukunotice ade samgcina uMasondo benomthandeni ndawonye. And mawuzokhumbula lapha ebongweni umphako ethi umculi ongena manager bese ide ephumile. Angazi ngabe uyibuka ngasiphi isithombe umculi ongena manager. At the same time asamboni futhi uMasondo ehleli neGcokama. Ngabe vele uMasondo neGcokama sewukhona ukugejana noma abasasebenzisana? Ukuweke lokho wena ube ijaji lapha emakhaya awuphume nesisombululo lapho ngoba cha nami yangidida leyo ukuthi washo umphakwa umculo ongena manager nangampela lo mcula sambone ehamba naye vele leyo manager yakhe. Kodwa ke asisho mhlawumbe ubengayona imanager bebesizana asazi. Kodwa ngithi mbukeli thina sihlangana e-comment section si discuss le ndaba. Ushuvo lwakho uthi wena uyibona kanjani? Ifika kanjani? Enye ke ipost eshiya abantu bedidekile Imfeziemnyama eyifakile nje yabhala ukuthi nogcina nihambe nivota nje. Kanjalo nje kuphela isiphelele inkulumo yayo. Nizogcina nihambe nivota. Yawo lo nkulumo leyo asazi noma usho kubalandeli bakaMthandeni abavotelize lapho kwi top 10 yokhozi barojwa ingoma yakho engafaka kwi top 10. Yiko kuthiwa ngizohamba ngigcina nivotela ingoma engingazazi asazi. Sesi interpret inkulumo nje oba ayiphelele. Enye yesibili ngenze usho kubalandeli babasikani bonkana emva kokuthi amabhinqa abe nokukhulu ukukhala ukuthi le ngoma eBig Naws bengamele ihlukanisa unyaka. Abantu bekumele behlukanisa unyaka usikweletu. So ngenze ukuthi futhi usaphinda udalapha lapho. Kodwa ngoba nginababukeli bami bePerfect TV abangalala endleleni ahlangana lapha e-comment section usho wena ukuthi Imfezi ngale nkulumo yayo iqondeni. Last week sikhulume ngama single nama EP. Sibonile ke into eyenzonto encane useyikhiphile isingle yakhe ishisa kakhulu etha avala. Iyashisa bafethu. Yenye yezinto ade sisho le. Yabo nje uLuve oba le EP yakhe le isingle yakho isi-reach 1 million views ku YouTube. Imali le yakufana mfethu kuyaphileka noma ngasiya imali etheni. Akubona ukuthi uzothola 1 million ngemali 1 million views yabo. Nakuthi encane ke lokho kuhle vele usatesta i-album agcina ayikhiphanga usatesta ukuthi ngidedele yini ngayidedeli ngidedele lezo zinto ama singles awa encourage kakhulu because uyakwazi ukwenza imali ngesingle phela nje bafethu. Enye indaba ethe ngayinotice ibifaka usaliwa obefake ngicatha sibona lesithombe lesi sinemali yonke imali yase studio. Mawuyihlanganisa le mali le mawuyibuka nje uyayibona yonke la iphuma u30,000 uthi lo yonke lo luhlo libona la le imali alibhale phansi indleko zase studio for ingoma ezo15 that's where kuphuma ubani u30,000. Bafethu siyabona ukuthi naye lento ayikhala ngayo usaliwa yokuthi i-album iyadula ithi dule nje mhlawumbe nemali ugcina ungakusayenza le ephumile. Awubuke lezi indleko eziphose studio u30,000 awayibali indleko ezincane la ko petrol nezinye indlela khona kusazovela phela kwenzeke like uthi akayibalile nje inkostina la yabo shuthi le mali uyafika ngo35,000 or 40,000. Shuthi i-album ayikhipha ngicabanga ukuthi ngafuna ikhipha ama copies ala ko 1,000 mhlawumbe uzabuyisa iprofit ungasho ukuthi 70 rand times 1,000 ubothi uzoyikhipha no 30,000 or 40,000. Nabona amaciko lento yeCD bafethu masikhuluma hayi ngoba sitshena ukuthi siyazi oba sifundile sifuna ukufaka izinto zamanye amagender kodwa sifuna ukukhulisa umculo wethu. Sifuna umaskandi ubuye ngenye indlela. Sifuna amacikethe ekwazi ukuphila ngomculo kodwa engaluzi ngenxa yethu sithina sifuna ama CD. Kwi CD uzothanda ingoma ezo4. Akukho fail lokho kuyiciko. So mawubuka le list yona mfethu gadabukisa. Bancane abantu mawubuka nje lo 30,000 angiyibale enkostina angiyibale endleko bancane abacula bakwazi ukudayisa u50,000 ngomusic wabo bancane kabi bafike sikhuluma ivalo bancane la endimeni
abantu. So uyabona ukuthi abaculi abaningi bayaluza nge-CD lesifuna ngaka. So guys, ngicela sibuye ngenye indlela bafowethu. Umculo uyashintsha, nathi asizameni uku-adjusta ey'ntweni ezintsha. Enye-ke into bafethu ilesithombe-ke enisibona njengamanje nalesi ngcono-ke ngisilandile-ke lesangempela. Lesithombe sigijima kakhulu-ke ey'nkundleni zokuxhumana. Thibela wayiveze isitho sakhe sangasese kanje awungamanga, wanaso isithombe lesi sawubona original seceleni. Abantu-ke bayathanda lento engamanga ngathi ngagijima kakhulu-ke manje. Nasi nje isithombe, siyasikhumbula uThibela eshuthele lesithombe lesi nasi. Lesi-ke vele uyazi na kungo-photoshoot esi-edithiwe lesithombe lesi, into engekho lena. Kodwa-ke hayi ngifisa ukwazi le Igcokama noThibela iyophelelaphi. Mina ngingathanda ukubona uThibela noMthandeni kube mnandi kanje, betalabhane la, igcine futhi la bafethu, ingadluleli ezandleni, ingadluleli kwabanye abantu. Ngoba nje iCICELA ayigcineni futhi bafethu la mawumtalabha ungabi personal. Sithe nje ukuqala ngezintsha mbukelo ePerfect TV, ayikho into engijabulise ngempela sonto kuqala uhlelo lomaskandi leli bedlala kwi-DStv lapha bepresenta khona uMangcobo na uKhathidi Mfowangoma. Kungijabulisile-ke lokho, siyazi ukuthi inhlelo nje asayigcina ngeruthi or ezodumo lapha nje khona ezumaskandi nje. And futhi ngiyafisa ngathi lelo hlelo ngaqhubeka, sengifisa ukwazi ukuthi baba ne-contract engakanani, ngathi nje noma ingaphela i-contract kodwa bethi bephinde beyivuselele. Siyathanda ukubona abaculi bethu bekhona kanje yaphambi kwamehla abantu ku television bevele njalo njalo. Ukubona umfana osemncane njengosikwelede evela kanje kwi-TV chaza ukukhulu lokho bafethu. Inhle kakhulu kule yanto. Oko live Ushaye lapha. Aye ngisho ukuthi usikwelede ubhedile noma ukhuzana ubhedile. Mina Shepherd wamanqele ulive nje anguthandi, yabo anguthandi. Bengafisa le show ibe njenge live o1 channel o like o music massive lapho umculo afike khona perform ingoma yakhe, ngabe live. Ayi live ayi anguthandi ngenxa yokuthi ayi abaculi bethu abaningi live yabakhahlela. Kumaskandi sikhuma uqiniso mhlawumbe nje abeqinisho ukufoka abaculi abakwazi ukushaya live. So nje ayi game live no live ayi anguzwa kahle, angifuni uqamba manga, angifuni, but ishow ibe yinhle kakhulu. And futhi ngiyafisa lo lahlelo luqhubeke njalo njalo hlezi lukhona emabhinceni. Sesivala enye indaba esikhulunywa kakhulu-ke ilena yama likes nama views nani kaMthandeni noKhuzani mabepost ipost ukuthi kanjani uKhuzani ena million bani followers ku Facebook, uMthandeni ena 600 something followers uMthandeni, kodwa ehlezi uMthandeni ethola ama likes amaningi. Ngenzeka 1 uMthandeni abantu bakhe ba active ku Facebook, mayifaka into baya like abe comment zonke lezo zinto. uKhuzani ngenzeka ukuthi unaba ama followers but abekho active, into mayipostila abayi like be comment benze yonke into, bekhombisa ube react nje yonke ipost yakhe. Ngenzeka ukuthi inkinga yokuqala le. Esibili because sekuqala ithwana the same thing na ku YouTube yenza abantu be subscribe but ivideo ibuka abantu abancane, thothi una 100,000 followers but ivideo ibuka abantu about 3,000. Yabo uphikelele nambeni into bethi mayifana. Umuntu uyakwazi ukufollow mhlawumbe uKhuzani engabe samlandela. 2 ungenzeka ukuthi mhlawumbe uKhuzani ukukhulisa ipage lakhe wawathenga ama followers, akwazi ukuthenga ama social media, even na YouTube uyawathenga. But ke into ebheda ngayo masuthengile wena usukuthenga ukuthi sibone inamba lapha ukuthi mhlawumbe mina ngina 2 million followers, but labo bantu laba leyo nto suyithengile ayikho phela irobot othengile ngeke bebe active lapha ezantsi. Ngenza ukuthi yenye izinto lezo. Angazi nambukela uthini, asihlangana kwi-comment section lapha ezantsi. Thina nje siPerfect TV bakhaba first sithi ngiyanthanda, ngibonga yonke support, ngithi road to 5,000, ngithi nje until we miss next time, ngithi nje away.